Bekungelula inkosi yami ngikusho lokho. Akulula, kodwa akekho kokayeke. Engaqamba mama ethi khona wabaqala bonke baze baqeda futhi bonke. Engeke ke wafika eseqhubule esikoleni, bebefika bejabula, bephinde behambe befana nezingane-ke nkosi yami. Ngingasho ngithi cha, hayi ngiphuzile bafowethu. Ngathi mfisa ukubona abazali mangelanga lomcimbi. Nkosi yami, ngiyabonga kakhulu ngethemba nokungilalela kukuningi, kodwa sibambisana sinokuthula bekhanda ubungani. Into engisho ngibona ukuthi ungene lapha eMashoba awuzini uzoba ngumsindo uze uzofunda futhi ufundile ungakhulumi into ongenayishoyayo ezogcina sekuthiwa ngizokhuluma into wakho njengale. Okay, ngingaqoqa into eyikhanda nayo nani angaze ngibe nabafundi sebefingelana ukuthela into yami sengilahlekelo yifoni uNkulunkulu sangizisile laba obaphumayo abesi4 abafundi kuba bonke laba akekho nje obathengiswa omunye iphama noma iqindi noma kodwa ngibona kukhulu ubungani ngesikhathi zonke. Ngiyabonga kakhulu noma uyimisela noma sisemakhaya futhi ngoba ngingekho kodwa ngizokukhumbula bengikusho ngoba cha ukuthatha ngiyathatha abafuthi angifuna uqamba bangabala ngazi ukuthi yini obizelula ekhaya escraftini bazothini ngelanga lokucela ekhaya. Ngiyabonga kakhulu nabantu baseMemoto ukuza nabosami ngizomsupporta kuthiwa awukho umcimbi ongenasibukeli. Ngibonge nabazali kade besiphefomela bafuthi ungadinwa ngayikhathi zonke anginayo imali angixhasiwe umasipala. Ngibonge kakhulu nkosi yami ngokuthi usixhase ngeholo uyasinikeza iholo mahhala. Ngibonga kakhulu umnyango kamasipala laphezulu osusiyanda nothando abasebenzana nabo noSumabi okungumsebenzi wabo ukuthi si-organizela baphinda basinika nabaculi abasebenziswa masipala ukuze lolu suku lube yimpumelelo noma abantu bekhona nje namhlanje beze ngobe esuka sibambisene nabo. Ngiyabonga kakhulu ningibongele nkosami bama ku-MM lapha kumasipala ngisazohlupha nkosi yami nabantwana bami laba basazohlupha bakhona-ke ababenehlahla abakade bekhona ababephuma ngoJulayi abaphuma ngoJuni bathola i-training ngoSeptemba October kodwa bayithola i-training lapho bazotrainwa iviki banesitifiketi sokuphatha amabhizinisi ngoba babhalisile kwi-database. Ngathi ngikhona mina ngase ngithi ngeke phela iy'ngane ngizale ngaphandle basebethi awufaka amashoba naney'ngane siyayidinga bayibiza bayitrain asengathi umuntu nayango eqhubeka efunda ebese bethi hawu unako isitifiketi ziyakhokhela izitifiketi ey'tholakala kodwa bona babe nomusa wokuthi bazenze mahhala bebenza yona kuningi abakubonile bafunda izinto eziningi. Nabo-ke la bazobhalisa ngizobhalisa futhi umasipala nabo uma kuqhamuka izinto kusakasuka umfundi umuntu azoveza umsebenzi wakhe ningabanqishi thukazama manje ukuthi athole imali athungise ingubo ungasho ukuthi le ngubo yogqoka ubani nanokuthi ingubo inomqhawe omude. Yeke esikhathini samanje